Siyajabula Educare Centre iqale ngo-1994. Last week Friday besipeta 30 years. Iqale uma wami ngokuthi nje agcine ingane zabantu bemsebenzini ayenze kube i-daycare. So manje i-daycare Educare Centre. Abantu bathesha ngendlela eziningi ezihlukahlukene ukuze balale bedlile. Abanye bafundile, abanye abafundile. Kodwa akekho ongcono kunomunye. Uhlelo Ithesho lami lizovundulula inhlobo ezihlukene zamathesho. Sizwe kulabo abaziqhubayo ukuthi benza kanjani. Through this show, we want to expose the youth yaseMzansi to a variety yemisebenzi khona bezokwazi ukwenza wise career choices besabancane. Nawe makukhona ihustle ofuna siyiveze sibhalele ku gabisatv@gmail.com. Leli Ithesho lami kuyasetshenzwa baba. Ithesho lami. Danko. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel Gabisa TV. Washa. Yizo-ke ma-hustlers, namhlanje sikwi-Valley of 1,000 Hills endaweni yasembo esigodini sakangongoma. La kune-crash bafethu iSiyajabula Educare Centre esi-celebrate u-30 years of existence. Uzoyibona, it's state of the art. Iqashe abantu abawu-12, ithatha iy'ngane ezi-over 120 annually. Lalela eziwu-3 zazo sebekwazile ukuthi zibe officially admitted e-Waterfall College. Akuyona into eserious leyo. Kodwa ngoba sendaweni nami engazalelwa kuyona ngaba ngilenzile iqiniso mangingaqalanga ngabingelela umama nobaba before ngiqhubeke nohambo lwami. Embo Village, my area of birth, is a poverty-stricken rural community within the Valley of 1,000 Hills. The area is 8 minutes outside the towns of Hillcrest and Waterfall, which play a huge role in employment creation. Employment is also created by the Riverview industrial area that employs a big chunk of people of this region. The Siyajabula Educare Centre, working in collaboration with GROW, provides quality education for the kids of this rural community and enables these kids to enroll in credible multiracial schools. It is now under the leadership of Sisbuyi Ngongoma, who took over the reins from her mom in 2016. Awusitshele nje ubusuka lokuqala wale movement. Siyajabula Educare Centre iqale ngo-1994. Last week Friday besipeta 30 years. Iqale uma wami ngokuthi nje agcine ingane zabantu bemsebenzini ayenze kube i-daycare. So manje i-daycare Educare Centre. Umthetho wami mina oqala nguthisha ka-Sunday school, ngiyayithanda iy'ngane, ngizoyifundisa izwi lenkosi ezomphakathi. Ngicela ukuthi ngizobenzela indlela okubagada bangahlali nezalukazi uma abazali behambile emsebenzini, mina ngisale nabantwana. Ngizobafunela othisha bazobafundisa. Ngempela ke kwenzeka umphakathi wonke wafika la. Ngahamba ngaya lapha phezulu esontweni, ngacela ukuthi ngumfundisi ubeke ngisize, niswela ngomsombuluko uzeshaya uLwesihlanu usebenzisa indlu yesonto. Wavuma ke nomfundisi wajabula ukuthi ngoba phela isonto lomphakathi nezingane ezomphakathi. Ngangibamba abantwana abano-matric abaphuma high school. Umntwana oqala uthisha ngaqala ngayo kwaba uEunice Mbatha. Owesibili ngafuna ozoba umpheki kwaba uThandiwe. Owesithathu engamfunayo ozoba iclean. Kwase kuthike egcineni ngathola uthisha ophuma kwa-training okwathiwa uMrs Ngongoma uMangubane esalindele ukuqashwa ezikoleni sebeku-training. Uyena esasebenza kakhulu ngaye ngoba wayesenolwazi kakhulu ngokufundiswa komntwana. Mina nganginothando nje. Lafika usuku lokuqala kwaLwesibili kuFebruary 1994 ikhathi okwaphuma ngaso Mandela. Kunenkampani ekuthiwa GROW based eGoli ekuyona esebenzisana nayo especially kuma-equipment, izinto zokusebenza zey'ngane zokufunda, ama-team ethu esasebenzisa for abantwana. So iy'ngane ey'funda la ekhaya iyakwazi ukuyongena eHillcrest Primary yoqala ugrade 1. Iyakwazi nginey'ngane eseHillcrest phakathi ifike futhi ikhophe. Yebo, ifike ikhophe. Nginengane eseHillcrest Primary, nginengane eziwu-3 ezise-Waterfall College. Nginengane ese-Forest View ephuma kuphi? Ephuma eSiyajabula Educare Centre. Abantwana bethu basifunda isiZulu kodwa basifunda kancane. 80% sifundisa nge-English. Othisha bami ngibaqashile la ekhaya banama
level 4 bano level 5 so ngiyayiqhenya nje ngabo. I-qualification yami is level 4 in foundation phase, and yona if it's from RR to grade R. So grade R will ngifundisa everything apart from grade R. So we met language, life skill. That's what I do. Mina bengingafundanga under grow, so ngafika la, then they introduced me to grow, so ngafollow up ama rules and ama regulations akhona, so ngathola enye imfundo engcono futhi. Ukusebenza kwi-environment enjenge Siyajabula ingenza ukuthi ngibe nothando oluningi lezingane futhi ngikukhuthalele ukusebenza umsebenzi lo engwenzayo. Bengiwumuntu onamahloni, so when ngafika la izingane zangitshengisa uthando, zangitshengisa ukuthi akumele ngibe eboxini, I can open up kuyona yonke into engiyikhulumayo, nestaff ngafika sabo umndeni kumina, ngazizwa ngikhululekile, angisanawo amahloni, sengiyakwazi nami ukuma ngiyikhulumele and ngikwazi nokwenza yonke into efanelekile. Ngihappy ngabantwana bami bafaka i-uniform emisha isikole sethu orange and black, sibe senze nama outings, senze nama activities o baker o Mother's Day o Granny's Day. Isemakhaya njalo la. Yebo isemakhaya kodwa nje hayi sisibuyi. Hayi wenza show ugogo obonelisi wenza show ukuthi nje okwenziwa lapha ya nala Siyajabula Educare kakhulu. Manje angitshele sisibuyi, imaphi ama services that you guys offer here? La ekhaya ekseni abantwana badla iparish la esikoleni, and then ngo10 badla isnack sabo, ukuthi ngo12 badla ukudla kwala esikoleni, badla ukudla nje ama veg na yonke into, inyama badla nje ukuthi umntwana athole ini, athole umsoco. How do you operate? Sivula ngo6 sivale ngo5. Okay. So masivala ngo5 kusukela ngo3 to 5, this is the aftercare. Manje awusitsheleke ngokuthi ifunctiona kanjani isiyonke nje le Educare Centre? Njengo supervisor ngiphinde ngibe uprincipal, bese siba ne government board, i-chairperson yethu uMrs Khuluse, kube utreasurer wethu. Yes. Yeah. Kakhulu. Bese kuthi utreasurer wethu Mrs Memela, usecretary wethu kube Mrs Bengu. Bese kuthi uMrs Ngongoma uyifounder yale sikoleni. Ukuba khona kweboard kuhlanganisa abazali nothisha nemanagement. Ingakho ke nje sihlala sihlangene ukuze izingane sibone ukuthi ziqhubeka kanjani esikoleni, nathi futhi senze njani emsebenzini wethu. Mina ngibheka ukuthi kuhlaleke kanjani esikoleni. Uma uprincipal enenkinga uyangitshela noma angibikele, kanti nothisha babikela uprincipal, uprincipal abikele mina, nami bese ngibikela esibambisene nabo ukuthi kunenkinga ethile uma ikhona. Bekubaluleke kakhulu ukuthi kube khona iboard, ngoba wayengeke abambe konke yedwa umsunguli. Mina ebengikwenza kakhulu bekukumlekelela ekutheni sibhalele indawo ezihlukene kube zisikhasi, ngoba yayincane kakhulu imali eyayikhokhwa ngaleso sikhathi, ingakwazi ukuhlangabezana nezidingo ze-crash. Ngigcine futhi sengisebenza noku-audita, ngoba kuyafuneka ukuthi kubonakale ukuthi imali zingena kanjani futhi zisebenza kanjani. Kwaya kwacaca ukuthi uma sidinga usizo oluthe thuthu, sidinga ukuthi sibe ne-NPO, nayo sayigijimela impela, sibhala siyi-aplayela, yaze yagcina yatholakala yaba khona. Kwayima siqala ukuthi noma singqongqoze eminyango ethile sikwazi ukuthola usizo oluthe thuthu. Ngibaphisela impilo ende nempilo enhle, baphile ngoba iqhaza abalibambayo akekho umuntu ongabezela ungaholi. Ngangidlula kubona ngiphuma kuma social work namafayili amangaka kuthiwa abagcwalisi, babengalali kwakushaya u8 ebusuku. Ekseni kuthiwa kwaba social angibuye ekseni ngizosubmita zonke lezi abayifunayo, kodwa ngibonga lama khosikazi awu2 iwona mise lesikole. Namanje yena nje umbona siqhubeka leyo board asinayo entsha, usayibona bodwa.
I-founder ifila kanjani nje isibona into yayiqalile isikuleli zinga? Akakholwa wengazi ukuthi njengengane yakhe ngingenza ukuthi le crash ibe kulesi simo. Akhona ama-extension esowenza, sizongena lapha ensimini kagogo. Last week bekufike usurveyor ezosurveya, so siyaqala siyakha si-extend ama-class ngoba kubukeka ngathi enrollment yethu ikhula kakhulu. Siyajabula crash, i-crash right esebenzisana kahle nayo, ayinamsindo ne-service yakhona i-right futhi. Sesinesikhathi esebenzisana nabo, akukho kuyinkinga esinako. Ukuba khona kwayo kuyikhuphula kakhulu ibhizinisi yami. Kuyimanje sekune-Toyota Quantum manje. Oyakubuyi mina engimnikile ngingathi njoba ngisabona othisha bakhe ebaphethe kahle uthi angabashintsheli, aqhubeke nje ngubaphatha kahle, ngibone baholela kahle, enza konke. Ku-principal ngiyabonga ukuthi anginikeze ithuba lokuthi ngibe part of Siyajabula. Ngiyabonga nethuba lokuthi anginikeze ama-trainings to further my education. Istaff ngiyabonga ukuthi singitshengise uthando futhi sisebenzisane kukho konke esikwenzayo ukuze i-crash izoqhubeka. Sithi nje halala ku-principal oye wasamphonsela i-baton, ugijima nayo ngendlela emangalisayo ngoba kwande ngisho indawo ezihlala abantwana, kukhona ngisho nendawo yokudlala manje thina esasingazange saze saba nayo ngaleso sikhathi. Ngibonga kakhulu ekubambisaneni kwethu sonke, umphathi, uprincipal, ne-co-founder ugogo uMashangase. Here are some of the other careers that exist within this field. Nazo-ke ba-hustlers, sekunika ama-hustlers i-chance manje ukuthi amakhethe ama-hustles awo. Usithumelela a 30-second WhatsApp video ephelezelwa yiy'thombe eziwu-5. Kule video usitshela nge-hustle yakho, yenzani, itholakalaphi. Yonke leyo information uyisenda via WhatsApp to 074 269 2438. Washa? Hello guys, igama uMhlenga kaMhlongo from Freight KZN. Just recently opened or started my company whereby we produce fresh eggs with our cartons ranging from different sizes from 15, 30 to 60. We also do cater to larger orders. So feel free to contact me on my cell, which is 071 889 4068. Lately, Ithesho lami, my hustle. Hi everyone, my name is Siyajabula. I'm a founder of Lelacebo Cleaner. We are a company that manufactures and sells household cleaning detergents from 750 ml to 25 liters. We are based in Waterfall Park, just next to Mayville. We are available on WhatsApp on 0793888940, on Instagram and Facebook as Lelacebo_cleaner. Leli Ithesho lami, my hustle. Mrs. Bengulo okhulumayo ngithi ke ngiusecretary wala ekhaya, ngithi le Ithesho lami, my hustle. Igama lami nguGugu Khuluse, usihlalo webhodi lase Siyajabula. Leli ke Ithesho lami, my hustle. Igama lami nguNtombi futhi Malinga, nguthisha waka-Grade R Siyajabula Creche and Preschool. Leli Ithesho lami, my hustle. Yona uBuyingongoma, supervisor and principal wase Siyajabula Educare Centre. Leli Ithesho lami, my hustle. Bafethu ngijabule kanjani namhlanje ukuthi ngispende the entire day endaweni engazalelwa kuyona, kodwa kungijabulise kakhulu ukuthi ngisesiyajabula Educare Centre. Lalela, yabona le facility le i-world class kodwa isendaweni yasemakhaya, isikhiphe izingane yayifaka kuma model T schools, into ebengakade yenzeke before. Nangu ugogo wayiqala 30 years ago, njengoba celebrate 30 years of democracy, celebrate 30 years of Siyajabula. Siyabonga kakhulu gogo. Mina nethimba lami sekuyisikhathi sokuthi sihambe. Sibonge kakhulu bafowethu, sibongile kwibhodi. Nani bothisha umsebenzi enwenzayo muhle kakhulu. Bye. Don't forget
forget to like and subscribe to our YouTube channel, Kapisa TV. Washa